Mbukile, ake ngikubingelele kuzo zonke iy'ndawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo. Igama lami nginguSambiso, ngikwaKaNdlozi. Ngicela amaqala uvashele i-channel subscribe. Kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngingamukela ohlelweni. Wembukela ugeja udileka ejele neminyaka engu-12 ebhadla ejele. Umdlenguli waseMpumalanga waboshwa ngonyaka ka-2020 ngemuva kokudlengulwa inqwaba yabesifazane okuhlanganisa nengane encane esanda kuzalwa. Izolo inkantolo enkulu yaseMiddelburg egweba unkosikazi Ngedi oneminyaka engu-29 ubudala ngamacala amahlanu okudlengula, amane okuthumba namabili obugebenga asebenzisa isihluku. UNgedi waqala ukwenza lento yakhe yobugebenga endaweni yaseSiyabusa kusukela ngoFebhuwari ngonyaka ka-2012 kuya ngoJanuwari ngonyaka ka-2020. UNgedi waboshiswa icala lokunukubeza ingane esanda nakuzalwa ngoSeptemba ngonyaka ka-2020 ngemuva kokuba abazali bengane babikele amaphoyisa. Mbukeli, bekuyizonakele zabengikuphathele zona kuleli